Ningizama Afrika kuphela kufinyelela khona Inyanga Yo MPEDI Tv siyakubingelela futhi siyakwamukela. Bukelo wami njengenjwayelo ke sihlele nomkhulu wodila sihlele Inyanga Yo MPEDI sihlele no DSTV bathi captain my captain. Khehla lami. Mkhulu ake sibingelela ababukele emakhaya. Khehla makhehla ngibulisa bonke abantu abuyinyanga Yo MPEDI TV. Subscribe ungabuki nje mahala. Awu usuyabuka nje bese uyadlula. Usubscribe just for free. Just subscribe. Ukwazi ukuthi yonke into kwasilungi. Manje subscribe uthini? It's a red button ebhale subscribe. Then when I press afela mo ngwanaka ukwazi ukuthi uthola ama notifications whenever umqala umkhulu upload something into ewazi ukuthi ifikelele nawe ukwazi ukuthi ubone all the time ukuthi ngithini kubantu ngikhuluma ngani. Siyabonga. Sibonga mkhulu ake sibhekela mkhulu. Kuyenzeka kube nabantu lamkhulu uthola ukuthi umuntu unayo yonke into. Kodwa meke washona within a month imoto zakhe ayisahambi sezibhakele egcekeni ibusiness lakhe izitolo zivaliwe. Kwamali nje vele ingabonakala ishona phi kwenziwa yini ukuthi umuntu mekade ethwele mkhulu mayisehamba hambe lento zakhe. This thing number 1 yokuthi uma umuntu ethwele konke kwakhe kuyashabalala. Izinto abantu abasifundiswa emasontweni, izinto abantu abasifunda abahleli indawonye endaweni, izinto abantu abakhuluma ngazo without knowing ukuthi bakhuluma ngani. Uyazi umuntu omnyama whenever mengazi into hleze ekhuluma into angayazi ukuthi ukhuluma ngani futhi kwenzakala ini. Umuntu omnyama uthanda ukuthi uma into ikhona eyazi ukuthi kunesithwalo noma kunani uyoloke ekhuluma ukuthi isithwalo what but umuntu akona akathwalanga akwazi ukuthwalisa akazi into ukuthi isithwalo leso yini. Abantu whenever umakhulunywa ngesithwalo they think of something like a snake. Abantu whenever umakhuluma ngesithwalo they think about something embi enkulu ethusayo ekhipha amathi enjani kanti isithwalo something of which is to do with it at all. Nakhona isithwalo asihambi nalokho. Isithwalo has nothing, seriously nothing kwenza nezinto ezifana leso. Kulungile ke mntawathi niqhubeke. Uma umuntu ethwele ayikho into elandela umuntu methwele. Inkinga ukuthi lo muntu methwala uthwele into akuthwala afihlela bonke abantu ukuthi ngithwele. Kanti isithwalo right before ufa kumele ukhulume ngaso. Kunamabandla amaningi ukuthi umuntu akhona mene bandla uma umuntu eshona ibandla liyawa. Uma umuntu eshona ubunyanga buyawa. Uma umuntu eshona ibusiness liyawa. Uma umuntu eshona yonke into lo muntu eqala ayisaqhubeki. Yonke into iyawa ngoba lo muntu lo akakwazanga ukukhuluma kubantu ukuthi into lengiphila ngayo yinto ekanje nakanje. For example we have isithwalo of which siyasiplanta. Uma siplanta lesithwalo ukuthi siyasigubhela sisifake lapho. Lento lehlale lapho. Ngama yamagama each and every year kunento emele siplante lapha ya. Each and every year kunento emele siplante lapha ya. Each and every year kunento emele siplante lapha ya. So lento le uma ingaplantwa lento le iyamosha. Lento le uma ingaplantwa lento le yenza into ephansi. So let's say lo muntu lo ushone we can say maybe 2018 ibusiness yakhe mhlambi yenza let's say for example per month was doing 5 million. Uma benza 5 million per month or we'd say maybe 15 million in a year. Uma ibusiness yakhe benza 15 million in a year. Loyo muntu loyo each and every year kade planta emelsha iplante la ngoba kunento ehleli ngala efanele ukuthi ingene. Uma lento ingangenanga 2019 la yehla business liya kubani from 15 million per year liya ku 7 million per year. 2020 lehla business from 7 million per year lehla to 2 million per year. 2020 lehla business from 2 million per year to 500,000 per year. Lehla business from 500,000 per year to 2022 now to 200,000 per year. 2023 lehla business from 200,000 per year to 50,000 in a year. Li value business asasebenzi. So lo muntu akusukuthi konke kwakhe kuyamlandela. Ezomhlaba uma umuntu usewele ngale azisebenzi. Ezomhlaba uma umuntu useye ezweni lomoya asasebenzi. Ezomhlaba uma umuntu usemathongeni ezomhlaba asasebenzi. That's why kuthiwa uphila kamnandi uba nakho konke umula emhlabeni. Uma usungale usidlo usufile akuna imoto ngale akunani wena nje. Le moto bi driver la akuna ukuthi umifika la ngale uyi driver.
Akusukuthi ngala uyisigwili ngale mufika uyisigwili. Ayithama ivalo into you. Uma uyisigwili ngala, umuya ngala awubi isigwili. Uba ithongo elasebenza kahle. Uba ithongo elingaqoleta impilo. Because of if you die being poor going that side, uba ithongo eliqoleta impilo. Ngamagama washona ungenamuzi. Washona ungaganelwanga, washona ungagananga, washona ungenanto zakho. Uma ufika ngale uyabuza ukuthi waphilelani imbombo kanyoko. Waphilelani? Sebenza mawutowe. Uphile itsimbo philo mbawo. Wenzeni? Ntwethi bang yinokotana fela ka backroom kamkhukhu. Ukotana usile mosiyari. Ufufulitswe. Uqhaza ukuthi njalo hlehla intombazana emuva ngale ndlala umabhebhana usuku bonke. You cannot do anything. You can't think of doing anything. What you know is just to have sex. Uba ne sex emini ntambama ebusuku nentombazana. You are not thinking of creating something. Life is all about creating something. Something of uzoyibiza ngeyakho. Wenza izinto, wakhe imizi, ube nemoto, ube nezindlu, ube namabhizinisi. That's how life it is. That's how life it is. Then if when you get to a point of decision of trying to take your life, awunyile wena ehlozini awunyile uyohlupheka impilo yakho yonke emoyezweni lakamoya. But all I was saying is this, konke nakho ngala akulandeli umuntu uyangokuthi into zakhe bekazi maintain ngani. For example, uma mina ngunikeze isikhwama sala ekhaya sokuphatha abantu sokuphatha ibusiness. Lesi sikhwama sokuphatha ibusiness, when you die kumele kube nomuntu ozongitshela ukuthi mkhuloti baba mushonile bekasebenza ngesikhwama. Then emva kwalo kumele isikhwama lesi ngisitshele ukuthi akasekho umnini wakho. Njengoba umnini wakho engasekho, kumele ke manje usebenze ngengane yakhe. Le ngane yakhe uhambe nayo, uyiphakamisela umsebenzi wethongo, uyiphakamisela umsebenzi wempilo, uyiphakamisela umsebenzi. Ingane yakhe iyathatha from kuyise labaqina khona. Usuzobamba umntana wakhe. Then emva lokho sabe senza ngayisikhwama umntwana. Konke ikhanye futhi konke kulunge. Inkinga ukuthi uma nifa anikhuluma indaba. Uma uzofa, umuzofa yazibona. Khuluma. Usuyagula, usuqoka i-underpen lengane na 1 year. Na uyabona ukuthi la uyahamba la, awuzukuvuka. Wapha underpen na 1 year. Unitsa unapha underpen ekanakana. Underpen usuyikinya pecs, usuyifasa katrat. Na uyabona ukuthi la uyahamba la. So ma usufike nje to that point, uyasho ukuthi mntanami nginesikhwama. Hamba kuhoti. Uyasho. Hamba kuhoti akulayile umthetho. Simple. And uma uyindoda uyazi ukuthi uphila ngani. Even before you die, uthatha umntana wakho uza naye kumkhulu na indodana yami nanoma ngayenzala ingami mfuna ukuthi ube yena ophathayo. You know kunomunye ubaba la, I'm so proud of that man. He's a businessman. Uze nengane yakhe. Ingane yakhe le ngane le ina 10 years. Le ngane ayazi nix. Athi kimi mkhulu, njengoba ngisebenza ngalento le, uma ngishona umuntu uzoba nalento le ilo. So bengiqela ukuthi lento le uyifake kule gaza lengane. Ikhule nalento le, even nanoma ngeke azakhumbule ukuthi samfaka lento le. Ngifuna ikhule lengane le nalento le. Kumele ngane le ngifakile isipoki. Iyokhula naso. La ngabakashwa, la nto la ibusiness yayo ba safe. La yena ngabashwa, uyophila kamnandi ngana khona. Because of lento le singenile kuyena. Uma uthwele, makufisa sokuthi khuluma ukuthi uphila ngani, uyekele ukuthula. Ungabi yidomu zamakhosi. Kunamakhosi adom. Amakhosi adom. Umuntu umdala una 70 years, but uyahlule kusho ukuthi inkosana mangishona la ilo. Uma ngishona umuntu ozoba inkosi lo. Yonke indawo, all the tribes, mabashona amakhosi yakhona, hlezi wela ubukhosi, lwela isihlalo. Abanye baze balwe from 2021 kuze kube today, since inkosi yadliwe COVID. Till today they are fighting. Because of an ignorant chief, an ignorant king. Umuntu owaze kusho ukuthi uma ngifa bafazi bami nabantu bami nayi king. Abhale umuntu uthi nayi king. Ihlabenseli uyafa, uyabona ukuthi uyafa. iCovid yaklinya uyafa. Uklinya igulo ethize uyafa. Kuyimanje umhlaba uyabantu bayala, people are fighting. Ngenxa yokuthi wena uhluleke nje ukukhetha umuntu ukuthi nangu umuntu uzobamba umsebenzi wami. These are things of which humility abantu basicabange. The Bapedi chiefs are fighting, the vendor chiefs, Botswana akunani, nalabe ngisabe kwakhuluma abantu odlame kakhulu. They are fighting.
because of their fathers, their parents, they cannot choose ukuthi ubani nobani. Ukungabi iqiniso lokho. Makhosi. Sibonge mkhulu, sibonge babukeli bonke benyanga yoMPEDI TV.